Intatheli yezindaba zethu Ntando Mnyandu isinkanise khona Sandlwana ngobusuku nje bangaphambi komkhosi wakusasa. Sayexoxela nje noNtando ungitshene ukuthi amabutho alibhade ngocetshwayo esukondini njengoba ke sethelekile nje Sandlwana. Gedeza sikwamukele endabeni zethu. Athini amabutho ngalolu suku lwakusasa olumqoka kakhulu emlandweni wesizwe samaZulu? Ngibonge Sothole, ngibonge nakubabukeli beindaba zethu. Sike saxoxisana ke namabutho kulokhu kusile namhlanje aganise la Entabeni ethathwa njengengcwele Isandlwana. Asuke ke le ondi nolumahlekiseki alibhada ngocetshwayo azazofika lapha ukuzokanisa ke alindele umgubho wakusasa wokubungaza ke iminyaka eyi145 wenzeka ke impi yaseSandlwana nalapho ke uZulu anqoba khona impi yamangisi. Athi ke amabutho endleleni ebheke ngapha indlela bengasayizwa nokuyizwa ngoba bekholelwa ukuthi awasahambi kodwa ahamba nezinyanya namathongo kaZulu asala kule ntaba ngekathi kubhekene uZulu namangisi ngeziqu zamehlo lapho uZulu anqoba khona esebenzisa ke izikhali zendabuko okuwamawisa, imkhonto, izagila kanye nakho konke ke uZulu aye ahlome ngakho uma eyohlasela, nakuba ke amangisi ayehlome ngemjojantaba yezibhamu nombayimbayi. Kanti ke njengamanje sixhumana nomdidiyelo wamabutho kaZulu uSipho uNjomane umfokamhlongo. Njomane, uhambo lwenu nize nizofika la Entabeni eniyithatha njengengcwele nehlonishwa kakhulu intaba yaseSandlwana. Belunjani uhambo lwenu nomuzwa ke nawo ningamabutho njengoba kusasa kuzobe kuumbungazo walempi enkulukazi eyake yabakhona emlandweni? Angibonge msakazi. Angiqale ngokuthi uhambo lwethu kube uhambo olubusisekile kakhulu ngoba besinomuzo wodwa okuphophelela ukuthi nathi ekugcineni asike sibe amaqhawe, sikhombise ukuba amaqhawe njengokhokho bethu abasala lapha eSandlwana. Umuzwa wake mangibuyela emzweni sinemizwa ehlukahlukene. Impi egcwele lapha yesilo angazi ukuthi ingakanani kodwa umuzwa wethu uhlukene awodwa. Abanye mabela banokujabula okukhulu ngokuba bazizwa benethezekile ngokuba seduze kokhokho babo abasala lapha eSandlwana. Abanye banomuzwa othi Nkosi yami basala lapha nje ngabe kwakwenzeke kanjani, ngabe kwabanjani ngesikhathi besala. Umuzwa wethu mbili kodwa ekugcineni kusasa siyawuphothula lo mcimbi ngoba lokho sifika izolo la sikhempile la kusasa usuku lokugcina sobe sigagazisana namangisi. Kuzobe kuwumuzwa nje uphezulu kunombani, mhlawumbe oshesha ukuzwela uyashesha ukuzwela ukuthi Nkosi yami okhokho bethu. Thina ke sithi cha ke kudela wena usulapho ngoba selifikile usuku lakusasa. Njomane, Sothole, esingakutshela khona ukuthi usememezile kaNdaba, simemezile isilo, ukumemezile ongangezwe lakhe, wathi awuhlangana uZulu ukuzobungaza. Silindeleke ukuthi isilo samabandla wonke uMisuzulu kazolithina ethule inkulumo yosuku ke kusasa ukubungaza lolu suku olukhulukazi emlandweni kaZulu. Ngibuyisele kuwe Sothole. Ntando Mnyandu besibikela eseSandlwane eNquthu KwaZulu-Natal. Sibonge Gedeza.